Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel for here. Please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Episode 9, Nesthembu season 2 siyaqhubeka. Baka mamkhulu ngaphandle, so mamkhulu ufonela ubaba Mseleku ngoba bayahamba bayothenga impahla, ucela imali eningi, uthi le mali incane, so ba plan ukuthi bayothenga. Amakhosikazi onke laba bomseleku ahlangana nomamkhulu bazohamba ke bayothenga impahla. Before behamba umakhumalo uthi ke ujwayele ukuthenga nosisi bakhe okuyamakhosikazi ababomseleku. Uyakuthanda futhi lokho ngoba baba nesikhathi sokuthi bayaxoxa nje, bathola isikhathi sokuthi bexoxe nokunikezana imibono ngeimpahla, ngoba mawuthenga nabantu basekhaya abawumndeni wakho ngeke beze bekumislead. So kumnandi ngalokho ukuthi nje bathola isikhathi sokubonda ezamakhosikazi mabeyothenga, phinde futhi bebonisane ngokukhetha impahla. Okwesibili sibabona behamba ndawonye boba u4 amakhosikazi ababomseleku eyothenga. Okokuqala bekuyigrocer le eyabiza ngaphezulu kwa20,000 ebiku season 1 episode 2. Lana season 2 episode 9 bayothenga impahla bahamba ndawonye. Into efanayo ngale ku season 1 episode 2 mabeyothenga ukudla behamba ndawonye, umakhumalo wachaza ukuthi umbono wokuthi kuyothengwa ukudla bebonke wafika nomseleku, kodwa akashongo ukuthi uyabaphoqa. Isizathu ubefuna ukuthi ebenze beyamakhosikazi bezizwe belingana. Ngiyafisa ukuthi niyibambe lento ukuze khona le enzoza kuyona le enixabanisayo yabalandeli engiyithandayo, kodwa ngifuna ukuthi niyibambe ke le ngoba masesifika kuyona lama episode 9 waku season 2 no episode 2 waku season 1 iyona reference engizoyisebenzisa ezokwenza sheshe sibe ne picture ecacile yalento engishoyo ukuthi angiyiboni kule episode elandela le ku episode 10. Ku episode 2 Uthando Nesthembu season 1 sibona amakhosikazi akamseleke yothenga kaMacro bethenga ukudla ndawonye. Ukudla bakuthenga kwabiza ngaphezulu ka20,000. Umacele wachaza ukuthi eseke bakuthenga kwabiza ngaphezulu, bekuyisikhathi sika December bendawonye. Mayachaza lokho Macele kwaba nomakhumalo ochaza ukuthi umnyeni wabo wafika nombono ukuthi abathenge bonke. Bekukudla ke ku season 1. Ku season 2 bese kuyimpahla, ngoba nokukhuluma nomseleku before behambe ngicabanga ukuthi bonke bebekhuluma naye besho ukuthi akabagcwalisele imali, kodwa imali ke ibivele ikhona beyothenga. Bafikile ke la beyothenga khona, sababona befithe impahla bekhuluma nje kukuhle behleka, kwase kulahleka isikhwama sikamakhumalo. Makulahleka isikhwama ke nje kube nesiphithiphithi kancane, amakhosikazi edidekile ukuthi kwenzeke kanjani, kanti bekuyiprank. Isikhwama sikhona basithola ke khona la story besifihlwe khona, kwaba ke into edlulayo. Episode 9 bekuyindaba njengamakhosikazi bayabuya ke babuyela kumamkhulu futhi bahlangana nomamkhulu. Umamkhulu uveza umbono wokuthi abahambe beyojima. Umamkhulu une goal yokulose weight, kodwa manje ukuze akwazi ukuphumelela udinga support. Manje kuzoba lula mayehamba namakhosikazi. Also usenayo igym yomama kuphela la bezohamba beyojoina khona bonke. Isizathu sokuthi beye kule gym yomama ngoba umseleku akathandi bebe seduze nobaba. So mabezojima kungcono bezojima kanye nomama abanye, futhi noma beya lapha ejimini abazugqoka izinto ezirevelayo, bazogqoka nje ngokuzifihla. Uthi ke uMacele ukube nje kuya ngomseleku ngabe kahle kahle bona bayayifihla bebone ngamehlo. Usesuke uMacele phela usesike umayeni akushongo ubona ukuthi umseleku akabe umZulu mayezobakhethela ukuthi abayifihle. Bebedlala ke nje bexoxa, kwase ukuthi ke bayahamba baye ejimini bonke. Bafika futhi sekukwesi 3 sibabona behamba bonke.
manje benza into ndawonye. Okokuqala bebeyothenga ukudla okubiza ngaphezu ka-20,000. Okwesibili bebeyothenga iy'mpahla. Okwesithathu sebeye ejimini bahamba bonke. Angithi useason 1 wonke ubophusha into yokuthi bama-United Sisters. Sisaqhubeka lapho kasakafiki la kuqashuka khona ifindo lokuba united or ifindo le-unity. Sizofika kodwa khona. Ejimini-ke bayamthola usisi, uyakhuluma nabo, ngicabanga ukuthi uzoba ucoach wabo. So bayamtshela-ke ngamunye ukuthi igoal yakhe ufisa ukuba njani njengoba bezojoyina i-gym, bafisa ukuluza i-weight kodwa kube yinto ekangaka. Umakhumalo uthi akathandi ukuthi abe isilenda kakhulu ngoba lokho kuzomenza ukuthi abe disqualified eMzumbe. Niyakwazi-ke lokho ngithi niyabona omama baseMzumbe othika Team thick, thick into eyodwa. Shuthi-ke ubaba i-type yakhe. So mabejima banegoli yokuthi kodwa abangaphumi kuyi-type kababa waseMzumbe. Uyabanika-ke usisi list yento abazozidla nezinto abazoyithenga ngoba phela masujima nendlela odla ngayo iyashintsha ukuze ama-results ebonakale. Bayahamba-ke futhi bayothenga kodwa sibabone sebengena nalokudla kwabo kasebekuthengile konke lokho kwenza green smooth, green tontoni. Bayenza-ke ziyabahlula-ke izinto zakhona. Vele mawuqala-ke labo green bani abamnandi kodwa bayajwayelekile, uhamba ukujwayele nje, ugcina usukujwayele. Bayakwenza-ke ilokho, bayakhuluma-ke nje nangendaba yayo ujim. Uyashoka umayeni kodwa uthi umacela kufanele ey'misele kakhulu ngoba phela kokunye angeke beze bekwazi ukumsiza kukona konke lokho kufanele ngejim. Episode 9, shopping, kuthengwa impahla. Babuya lapho baba ne-meeting encane yokuthi bazojoyina i-gym yomama. Abazogqoka ama-tight, bazogqoka izinto ey'khavayo ngoba ubaba akathandi ukuthi beveze ukuthi bame kanjani. Akathandi futhi ukuthi bebe la okukhona khona obaba. So uma bezivocavoca bayozivocavoca nabanye omama. Bahamba-ke bayothenga igrosa leyo entsha-ke manje esiqondene nabantu abajimayo. Baphindela-ke bayojima-ke. Sebephindela-ke lapha ejimini angimbonanga umayeni. Ngiwabonile amakhosikazi engena, ngiwambona uMacele, ngambona uMangwabe, ngambona uMakhumalo. Benza-ke lokhu abebekwenza ukuzivocavoca. Iphele nje episode sibabona ejimini mangakhuluma iphuthu. Episode 9 lo siyaqhubeka-ke siza ku-episode 10. Uthando Nesthembu, ngiyabonga support angiqedi. Bye.